umekasi lona Mthunyelwa ubani? Mfeza hayi lengane ubuyiphethe hayi cha umhlola. Hayi umhlola gazi lami. Book. Rugby siyathandwa. Shuthi. Phiphi. Sanibona. Yo bafethu. Ninjani? Umeleni. Hayi sister hawu mfethu ngikhuluma nani. Mina igama lami nguJinja mfethu. Sure. Sister indaba athi angazi. Bona icamera my sister. Angimazi. Oh akangazi siswami. Mfethu angazi mfethu ukuthi uyibukile ni game emabhokobhoko. Ngiyazwela ngayo. Uyazwela ngayo? Awuyibuki wena irugby? Nix. Madlala iSouth Africa ndoda. Mhlawumbe ngizoyibhekelela. Kule final le. Okay, iSouth Africa izobidlala neLokhuzana. Izobidlala neNew Zealand. Ngicela ukuthi uyibheke. Si defender thina nawe. Si defender iWorld Cup. Iphethwe yithi vele. Yabo. Bona they are little boys vele. Ukhumbuleke. Asikhulumi noma ngabe yipi team la. Sikhuluma ngani? Futhi simeleni umuntu amasabi. Siswami hayi nginyenga amabhokobhoko mfethu. Mina igama lami nguJinja. Ungawari ngizokuchazela. Igama lami nguJinja mfethu into engihamba ngiyenza I'm a YouTuber yabo. So ngihambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini into ekanjalo mhlawumbe khona sizokwazi ukuthi abantu abafisa ukungena othandweni noma abasothwane bazi ukuthi kubehave kanjani othandweni niyathandana bhuti wami Mfethu yabo. Awunjayami it's a Bible King mamazi ubani igama Umpho Bhuti wayi. Oh okay mina nguJinja Usimisa nje. So ngiyakwazi bhuti. Ngishilo ngathi akazi baba Right lo muntu. Ijampile ke. 666. Hayi nina kanti lento yeni yama 666 lena Sifike nini la? hayibo Abashiso Nkosi yami. wena Mpho okay Mpho uyangazi awunjayami so mjami I want to know from you mfethu wena ubani igama lakho Ngukhwishi. uKhwishi Sure. Khwishi njayami usungikhumbuza uKhwishi Khwishi the Khwishi ungena uKhwishi in the building bafethu as you can see brand yakhe lana babonise mfethu the Khwishi khona ikepisi manje wadayisa ngamalini Ngiwadayisi like ngizenzele. Ibrand yakho nje xokwa u. Alright. No. Uyamazi uDJ Khwishi mfethu lo shayile nambethi kwaze kwamna. Ubona ngamazi. Umphethu Khwishi SA. Hayi nje Israel bafethu. Big up to Khwishi SA. Wish you all the best my brother. Do what you do best. Siyakunqanywa mfethu. Mpho. Ngifisa ukwazi ukuthi what is it that you love ngomuntu wakho? Cha yena uyangispoil impela yazi guys. Shuthi imali. Ungaqali ngalokho. Uyangithanda. Sure. Forever wena nje. Forever. So mayehlele kutshela ukuthi uyakuthanda wena uthini? Ngithi I love you too. Shuthi imali bro. Hey, I love you too. Mama wena awuthami. Mfethu wena out of all the girls mfethu yini yakwenza ukuthi uchoose Umpho? Like mfethu ipersonality yakhe like uyangichaza mfethu like ungenzela yonke into engiyidingayo mfethu. So wena awuthami nawe artist. Hayi. Awuyona artist igama nje mfethu. Igama. Alright. So mfethu ngifisa ukwazi mina kuwena mfethu ukuthi wena mfethu uyayibona in future phakathi kwakho noMpho? Kakhulu. Awumbona. Kakhulu ne? Yeah. Mamazi. Izophela Wena boy. uthandana noKhwishi kuphela akekho umunye umuntu othandana naye? No more future after here. Yebo. Awu mamazi angicwele ngawe. Njayami uthandana noma mamazi kuphela akekho umunye umuntu othandana naye? Lokuphela. Yilo kuphela iphakathi. And the confidence Mzweli, he didn't lag or anything. Ushayini uthi kunini Phakade la ngabuphilile nawena. Abuzwela ukuthi akaza amculele lover wakhe but she's singing for King Jinja. That would be crazy. kunini ngikhumbule Oh my goodness. Ingqondo yami isulele. Hey. Lele. Ayo mfana wami italent ngizolithola la. Mangifuna italent wazani kujinja the distributor of italent Mpho awungitshela ngani ukuthi uyacula mfethu. Angiculi. Hayi kodwa une voice. Give it up for Mpho bafethu. Mpho you know what we do here ngithi uyazi ukuthi nginimiseleni uyazi why but first thing first ngicela utshele out yakho ukuthi uyayithanda. Ngiyakuthanda baby. Nami ngiyathanda kakhulu futhi. Njaya. Mfethu ngifisa ukwazi kuwena uyamthemba yini Mpho? Kakhulu. In a scale of 100 umthemba kangakanani? 100 plus. 100 plus. Yeah. Overly. Mamazi. 1000 nje. Awunya.
Yele ma 1,000. Umthemba 1,000. So wena sisoma uthana naye kuphela ngithi akekho umunye umfana uthana naye. Uthandana naye. Awuthi amkhishi uthana naye kuphela akekho umunye umuntu uthana naye. Akekho. Cela umgaya yakhe. You will never know. Maybe It's the last one. Mpho angithi uyazi. Kejile lapho, but it's calm, boy. Okay, it's about that time ke awuthi kunento esiyenzayo nje because wena wazi ukuthi kwenzakalani. Ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena mfethu unika umuntu wakhe Ha. What was that, my sister Image? Wait. I-loyalty test it's whereby we switching phones What is for that? 60 seconds. She's cheating. I knew Mfethu that. unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku-WhatsApp, Facebook ku-Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Sema plus to yena umpho naye uzokwenza njalo mfethu because umpho uyazi kuhambani. You understand? Shaking now, boy. Ah. Yini manje? Ah. Awunankinga ngithi ngithana naye kuphela. Yeah. Awuthama na ucheat. Big up to Quish bafethu as you all Poor dog. She knows his child. he just Shy boy. said it himself akachiti akadlala ezama mama zimporoza ayingcwele ngomporoza bafethu ivoice yakhe it's a baby king if you do have something that you want to record sintana nomporoza sishintsana ngamaphone nje yami So Yamazi mamazi should have taken off. Right there and then. Ngempela. Uyenzani lo mfana ngoba ungangeni kwaSAP yazi. kanjani? mpho Ngithi mpho relax ayikho into ofuna ukukhuluma manje Musa vusi ngisanicela ngalana awu asimeni kahle mpho He's not nice. indaba mfethu ngibambela lana mfethu Quish Makazi Yeah, sure. yangizwenza njani so vele senza into grand umpho sevele wangisusa so qala ngefoni yakho sigcine ngeyakhe uyangifrustana It's about that time couple switching phones mntanami King Changer Cream Dala Cream umlomo ongathethi imanga mangithi njayami nawe ngicela uthini njayami mangithi mamazi nawe ngicela uthini mamazi. Yo, she's shaking, dog. Oh Oh, no. It's about that time King Changer Cream Oh, Dala no, Cream boy. umlomo ongathethi imanga mntanami Musa come close to the king brother Are you good ngifuna le tsotsi le ile yakhe ngithi Yeah. or evule Kukuphi ekhaya mfethu edladleni hayi la iJozi Okusela impuphu. which side Ezanini eSida. Big up to Zanini. Can I tell you a secret, my brother? Sure. I used to run a shop. Yama fruit nama veg. Sure. My shop was called Zanini. Ibila nje ku Plain Street la ngase Home Affairs eJozi. Yeah, bengibiza ngokuthi Zanini because I was selling the best fruits ever. Best veggies ever. All the way from Zanini. Triple D. Awuvule futhi nayi sicimile sorry ngaze ningithethise nithi ngikhuluma kakhulu nina laba babuye baphoxane laba bambalasi swami babuye baphoxane kabi laba ama viewers uzizwe njani bamfuna indoda was WhatsApp The shakery boy. uyaza It's shaking fast. izala kusearch ume lapho Hey yo guys, we're on WhatsApp right now when we're about to start the Jandes mamas I love you. type lapho I love you Yeah. Njayami talk to me mfethu Now she better find something. Yabo makunje emele uthole something. samantombazana wakushayela yini Ay. Hayibo, bani uzinhle? Nazo imake siswami wasinda. cela ungene kuzinhle ngene asifunde ungajaha ubuza ukuthi uba uzini bathandana fuck I love you now I love you ehlisa umoya mpho Othi wajinja. thina vele ukuthi ukhuluva wakho uya relax shit asicheck ukuthi abanazo nezithombe awuthi awuchazela umamazi ukuthi ubani uzinhle hayi ungcona kuona amanothi siswama kuona but basendelana izithombe awuthi ukuhamba wena nozinhle ngicela ungidelethele I love you uzinhle uvelile umbonela ngithi ngicela uthi lapho uthi I miss you fake iheart ubani uzinhle njalo Izinhle bengifunda naye. kwenzakalani phuma nje meselibhalana I love you Like shit Namanga ngoveli dog. Quish Makazi Ngenza ngathakaza ukuthi ngiphume kasi lona. sister He. shit Quish Makazi so Kwisho ungenza kanje. Yo. Skis baby mfethu. Ngizokwazi nozinhle wakho kwisho ungenzani? sister indaba Kwazi yamabazana, izinhle. This queen. Ayibo. Queen. mpho please hlala kulobu slay queen bakho awuthi kwenzakalani mfethu Benkeleza naye lo mntana lo Kwase- obvious. obvious.
Ngigeleze naye for So okay mfethu ngiyakuzwa ke mfethu ubugeleza naye lo mntwana so ninesikhazi ngani nalomntana nidlana sinabuma 3 months 4 Uyavuma G ngempela. Is that what we doing right now? Uyavuma. wena sister nesikhathi Nokuphika nje aqhamuka. 3 years. What? 3 years. kwishiwayo mfethu yini mfethu seyabanda yini umamazi mfethu like naye unokuthi angangikaya isikhathi like mangithi Gaslighter, hlangane boy. uyangiectela Yeah, gaslighter, boy. so like uke wakhuluma naye mara ngaleyo nto ukuthi ikuphatha kabuhlungu mangimtshela uthi soyilungisa uthi soyiceda bese kusukela lapha ngazi wenzani Ngicela yonke into engikuthengele yona ngebirthday yakho. Ngiyayicela. kuthiwa ngabe ngisavumela abantu ukuthi bathathe izinto zabo la eshowini ngoba kuthiwa mina ngikhetha abantu so ukuthi ukuthengele ini nani mina angihlangani nalokho kodwa mina into engizele lana ukuthi nina wena siswamwazi wena ukuthi lo ukhwish uyakujolela and ukujolela nozinto shuthe wena out ngimtholeli mfethu angimtholeli Ngempela le. Yini ngempela anga yonke Khwish, into umyeke. Hayibo, hey. Yazini ne? yini Bab security ngicela ungibambe. Bab security is crazy. Ngiyacela. Bab security ngicela ungibambe. Naku ngicela ungibambe bab security. To go is to see and to see is to mbambe go. vusa uyacela mfethu uyacela Na. Buku security blusha kanjani? No, dog. My boy's getting turned on. ayikho lento ni ukuchazela ukuthi yenzakalani kwenzakalani lalela mara baby nawo ngikaya isikhathi sakho Exam uchazani. Chazani. Ukwazi ukuchazani. Wafeyila iEnglish. Yini okwazi ukuyichaza? Quish, yini okwazi ukuyichaza? yini owazi uyichaza khwish Ayikho into okwazi ukuyichaza. vusa ucela umbambe mfethu nawe umbambe Semjolweni, awu ya sister nangu sekubambile uvusa umncane Athi kuningi okuzoyenzeka la. ahlambalazi khwish yini ozoyichaza khwish isingisi wasifeyila yini ozoyichaza Khulumani, wasifeyila ngempela wathola u1 ku-English lo. wahlule uku-explain isay Ngangikusiza ukopa. Ngangikusiza ngithi okay khuluma, wo unjani? sister ngithemba ukuthi ukukhipha izinto Yeah. ngoba kuzothiwa ngi-biased wena awuthami wena sister usazoqhubeka uthandane nalo njengoba umbone lo ukuthi uyakufebela Ngiyamthanda yena we. Oh ngikutshele ne uzinhle nje ngizomtshela ukuthi Did you see that look a security guard? Sorry pause but like tough. Did you see this look? njengoba dog? umbone lo ukuthi uyakufebela ngiyamthanda Buka le yena we. look. Oh ngikutshele ne uzinhle nje ngizomtshela ukuthi akahle. nawe musu lokhu umuva ngizokulokha-ke yazi into engizange ngizokulokha I will lock you stop yeah awuthami umamazi uthi usakuthanda yezwa kodwa inkinga yakho uphoxwa yile zinto ozenzayo you understand fethu ngicela fethu ube honest fethu uyiqolisele kule ngane Mina ngithi cela sibheke ifoni yemamazi. I can explain baby That's what I'm saying. uzo-explainani wafeyile ayiya nawe lokuthanda uku-explain yeka le nto yoku-explaina fethu mtshela ukuthi usamncane uma usamncane okay baby ngisakuncane ya khwish I love you sister. and uyaxolisa ngale nto enzile ukuthi udle uzinhle ubuthandana Ginger. Isho ngesilungu. Isho ngesilungu. Apologize. Isho ngesilungu. Baby wenzani manje Isho ngesilungu. Isingisi asivuki boy. Aski. It's a graveyard. It's done forever Qala boy. ngaphansi. Qala phansi nje. Angifuni Sijai. angifuni he. Musuku yo. Suniphambanisa. English please. English. English. kanti wena khwish wamshela ngesingisini lona ngimtshela ngezulu sekangitshela Wangitshela English ngephepha. manje lalithini Wamshela iphepha? Lalithini ngephepha. iphepha Ngiyakuthanda. manje wayifuna i-english udimandi Ngoba Somebody grab the security. So the security ngasela jula now. It's getting too far. Going too far, though. Kuba ngathi you're feeling it like you're telling the truth you know. athini-ke ngesingisi athini mtshele Ngitshele nacabange ngayo amagama esingisi. hayi khwish vele uthi I'm sorry mfethu I'm sorry baby Phela. uthe baby skisi I'm so sorry Iba baby romantic. Wena. Awuzinhle ubi romantic naye. Most I miss you wathi iba romantic. manje kazinhle tu kanti awusamthandi yini wena uzinhle No. mfethu obvious bekuyi like yangithola Hayi. Ngathi mob. Nkosi yami bafana. Kumele isingisi bhuti khuluma ngesingisi. English. My brother vele umshiye bhuti wami. Sazama ukuhlaza kanje. baby man musukunyakaza Aboncenga ukukufixa. musukunyakaza I'm sorry Turn around boy and Yazini bye. ne. Singehlisa uma. Hey nkosi yami uyehlisa. sister ushilo wathi I'm sorry Ubona nendlini Why boy. makashi? Okay it's fine. khwish I'm sorry baby I love you Khwish. asambeke I'm Troopers. sorry I love you Umuntu kazinhle. Ngiyakuxolela nyana. Wamthathephi lo mntwana?
Okay sister ke ngabe Uthathe usungixolela ngempela. nyana ke it's fine. Awuthami ngicela ubambe phone yakho. Nawe mfethu so check ifone yakho manje bese siyabona ukuthi khambani ke. Ngathi uma wami yangibiza nje. Uma ukubiza kuphi la? Kuphi la? Kuphi All la? of a sudden she has a gift. Kuphi la? She's gifted. Oh no. Animals mom. Sebayibiza manje. Kuphi la kukude kanje? Awuvule lempahla le. Nkosi yami. Hey. She probably has 5 chains, boy. Vusi imanaye la. Animals mom. Quiet. Uma khose kakubiza. Akunabo isingizwayo. Hawu. Now WhatsApp imalapha. Sure. Mase ngithi type uzotapha la ku search. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to Type type the the Shandis. Shandis. Type la put I love you. Oh, sister una bakusheli nabafana. Cha. Ngibavumi nabafana. Angibathanda abafana kahle kahle ngikutshele mina bhuti wami. Vela wena kuphela njani. Nice one. Delete. Type uthi sex. Nje. Quick. Nje. Sister yini manje? Ha. Mez. Hayi ngimemeze yazi. Kanti wena uyidelete lezi zinto ngoba uyamazi utshintsha. Eish. Yazi bengitshela ukuthi Azo. Yo. Ngicela ungene kuye ungatatazela uthi yami ngena kuye uscroll uye phezulu because indaba ivela kamnandi phezulu. Scroll. Nesithombe nesithombe. Wangayanga esontweni. Hayibo. Nesithombe. Ubani uThepo wena? ubani loyo? Ubani lo? Ubani uThepo? Hayi bayihekile. Wathi abazali azokubulala dog. Cela uyiyeke yami. Azokubulala boy. Yo. Uthema yithinta lapha yana ne. Yini pretend? Yey. Uthema yithinta ifone yami ne. Ubani? Wena budi. Ngavela ngabona ukuthi ufaka imagic and uyayifaka uThepo and ufakile phone yami. Wena ubani uThepo? Ayimazi. Umuntu ubani uThepo? Ngitshwala Ngithala le phone ngicela ukuyibamba. amfethu konke. Ngicela ukuyibamba ngiyacela but Ubani uThepo wena? Angimazi nami uThepo. Yey. Angimazi. Into ongidinelayo ukuthi uyaphila. awuthema ungali ngiyacela. Ya, ubani uThepo? Buta ngithi ufaka wena efonini. Yazi swami yazi Uye kanjani? Nile muntu asimazi. Awuyazi magic wena. Awuyazi magic. Hayibo hey. Yima uyazi magic. Akayazi magic. why wenza kanje mara? Azange ecarnival awuyazi magic. Ngikutshele ne. Yithi ngikutshele ne. UThepo angimazi. Ngisola ukuthi uyihekile Nakho ifoni umstapho yami. ukubali ukuthi angazi Uniyamazi Thepo noma ngimazi. Amantombazana akhe gaslight la ngaphandle. Happy mina. Why wena ujwayela kabi my brother? Angijwayela ngimazi uThepo. ukuthi ungenza islima. Ungenza islima. Uthi wayazi ukuthi ubani? Kanjani? Manje ufuna shaya yena ke. Oh. Hey wena. Awuthami. Okay ungali awuthami. Sister yazi yabo awuthami seno 3 years nithandana. 3 years mfethu. Umuntu onamanga kanje. Yeah, yambona dog. Security ngiqhubuleni umuntu onihambe naye. Ube nihambe naye. Uyasifisa umuntu wami. Uthandana lengane. Umuntu onamanga kanje. Kunzima 3 years ku rough bhuti wami. He needed isithembu. He needed it. Sister wayengaxolisi uyakulokhu qamba manga. Ungena kanje slay queen kanti wazi ukuthi Aw sorry ke. Hawu sorry onjena. Hayibo ungasoli. Hey lalela thani sorry ngeAfrikaans. Nazo. Yeah. Kwe. Sorry. Ayikho Yo. Kwe. sorry ngeAfrikaans. Nasesikoleni Nkosi shaya Yo. yena. Uyakuqhathanisana umuntu wami. Shaya yena. Sister yayibona into yakho le Akuthunyelwe. Mthunyelwe ubani? Ukuthunyelwe. ubani? Yo. Buti why umosha into zabantu? Why? What was the reason? Buti ngicela ukubuza. Thani sorry ngeAfrikaans. There's a lot wrong ngale ntombazane. Ayikho. Ningi. angitshele nesikhathi singakanani wena noThepo ni Nidlana. Thepo. Sister yeka lento yenzayo nangu uThepa ngithi la iphone yakho indaba manje yenza kanje. Ngicela ukhulume iqiniso. Yeah. Qathi uzophika manje Awusuya usimangaza ukuthi ubani uThepo ngibonile ikhekhe lana. Ukhuluma isilungu guys. And Wenza ukhwesha isilima mara. ngiyenzile. Ngingane Qathi ukuyenzela yonke into wena indlela ukuthi ungibonge ngayo le Imagine dog. ungenzela yonke into. Akushare isigisi boy. Uyangenzela Nkosi yami. Kanti wena mfethu yini inkinga yakho? Nomhobolo ngiyazibona ne. Kodwa umuntu wami ngiyakuthanda ngitshela and angifuni ukuthi sihlukane. Singaxabaniswa ulobhudi. marupees nabo Thepo la uThepo Ajiye bhuti wami kulate. qathi uzongitshela lento yakho sikhohlwe Late. ngaye like nothing happened. Lo bhudi uyasixabanisa. Hey ungangifaka endebeni zenu. Kangaka. Uyasixabanisa umuntu wami. Hawu. Lo yakujwayela lo. She's the type ukudlisa boy. She's the Ngithanda nale type. ntombazane njengoba iqamba manga udliwa uThepo and uyaphika. Umuntu wami mosi ungithembisa ikhavela mosi.
ngithembisa ikhavela Khavela yani? Jobe ngizoyithatha ikhavela uzongithengela bhuti uzongithengela. Kuthengela ngizongijwayela kabo. yazi ngempela Wawujwayela ukhwishi kabo wena? Ima why ufuna ukusondela security man. Fana ukhalela ngempama. Ashaya wena bhuti. Ukhalela wena. Satanism and uthunyelwa uSatan and yazi ukuthini bhuti ne? And bhuti uyimoshile imijolo yakho. Wena ungijwayela kabo wena. Ungijwayela kabo. Uwomosha imjolo. Hawu. Theka. Ya, take. Hamba. Bhuti Ungijwayela kabo. Bisela ukuqosha umshado wami. Salani futhi. faze ngingaqhela Sale kanjani my love? My love. Awuthami. Wena nayifoni yakho futhi. Yeah. Awuthami ungabisamthengela futhi lo ikhavela. Ngiyahlanya mina ngizothengela yini ikhavela. oh no there goes the Christmas gift kusana lutho for Christmas Uthanda nini uthanda ulazela phi uthanda? shayda Wena uyahlupha wena. Ubona ligama lakho uthi umpho ukuthi hayi ngathi kunenkinga. Wena ukugijima uchaza ini. Yindlela ukuthi ungibonge ngayo le. Ngenzela yonke into. Angijwayela kabi. Inkinga wena muntu wami awuthani izinto lezi ezifensi yabo. Uthe uyangithatha abantu angihambise endaweni. Uthe ungihambise esanthini sayodla idini. Wena muntu wami Awuthami ungayilaleli le rubbish. ngempela Rubbish. idla ekasi McDonald. Kanti wena ufunani? umyise McDonald phela Hlushwa yini McDonald? Funisa ngithini? Samara ngiyakufuna muntu wami. me I wanna know about low key Uyazi bani esantini? Angijwayela amasimba. mama is there like this Angeke boy vele. Yeah. ujoliswa indlala abanjena Take ngiyatshela futhi wena sister. Uhambe uyokuthepa lo wakhe umtshela kise esantini. Ini Wena uyadelela wena. Le out le ixolisile eClistian. Wena uxolisa. Sorry inkinga ish. Ha njalo miyeke. Asambeni wakhe. Vele ungisendelile ngiyibonile mina ikhekhe. mtshele jinja Ngithathe kuGoogle. mtshele boy Akasalazi ikhekhe lakho manje ukwisha. Ungahambi nathi. Ungahambi nathi. Hayi uyaphi Mantombazane azokubulala. Okuhlaba Ngingaqaphelanga. ngempama. I'm gonna chop you boy Bheka imoto. I'm gonna chop you mangangaka boy Hawu. Asambeni. Miyeke lo. It's going crazy, it's going bananas guys. This is my first time witnessing this. Hayi mama ningamshini security akathembakali loyo Ngitshela mina lezi ngane lezi ezidinga Akathembakali. Uyahlupha lo. Njaya mfethu sorry mfethu. Nawe kodwa uyafeba mfethu ukuthi nawe kumele ulungise into zakho uqondise kumuntu oyedwa mfethu. Hayi lengane ubuyiphethe hayi cha umhlola. Hayi umhlola gazi lami. Itsikudedele. Wena ubungamboni sonke lesikhathi lo muntu uthi yazi ngempela how did it last Bengincanywa blind. Mawusamthanda mfethu the only thing you can do mfethu zama ukuthola umfundisi athandazele lengane. Lengane ngeke ilunge la. mthandaza nyeke usize bhuti wami kutshela manje yabo mina I'll be honest Mthandaza nyeke usize. ngeke Akezwa. Ithi idedele awuthami. Angani uma niyodla ice cream and le uthi uzokugwaza lo ungagozwa lokho. ngokugwaza My ngempela name is King Ginger Cream Della Cream and this is your number one. anyways rain the cut thank you guys for tuning in dog this one was crazy leli mama ngilazi balithathe phi bacoshe kuphi umama wakho unjani anyways angifuna ukusho kuningi thank you guys for tuning in we'll see you all in the next one peace out